Sorry, amadoda amancane, amadoda aphelile. Noma ngathola ikhehle, uzolithola ikhehle elinamazinyo amabili ngoba ufuna ikhehle. Phakama. Ungasibhekeli phansi. Izulu likubhekile. Izulu limile ngakuwe. Nikhona bazalwane. Izulu alifani nabantu basemhlabeni. Abantu basemhlabeni bayabalelana. Nawuza namhlanje uyakutshela ukuthi izolo ngikuphi ushukela, namhlanje ngikuphi impuphu, namhlanje sengikuphi ibraai pack. So and the day uNkulunkulu wakunyula ngoba sewuphakamile ungasayiceli lempuphu bazobe sebekulandelela ukuthi kanti manje impuphu sewuyithatha. Hey, phakama, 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 phakama mntwana wami. Bekumithisile bakushiya nomntwana, bacabanga ukuthi ngeke ube into yalutho. Geza ubuyele esikoleni nangabe kuyabuyeleka. Nikhona bazalwane? Cabanga something longayenza ngempilo yakho bese uthi uNkulunkulu yima nami, izulu alime nami, ngibheke Jehova kulesimo engikusona. Nikhona bazalwane? Aphakama lamadoda, impi yabaleka. Aseyafika ekhempini yempi yezitha, athola kunokudla. Laba babaxoshile babulawa indlala, laba bafike badla baphila. Laba babaxoshile bathi bobulawa ubulephelo, mari bakhona kubaxoshela izitha ebesizobabulala. Nedi ngokuphakama phela, choose not to die kulesimo lesona. Ungaweli la uwele khona, ungafeli la uwele khona. Phakama, akakabi late. uNkulunkulu nakunika ichance yokuphila, usho khona ukuthi ungenza okungcono namhlanje. Uma uhlulekile izolo, uzonqoba kusasa. Na uhluleka kusasa, uzonqoba next week. Na uhluleka next week, uzonqoba next month. Na uhluleka next month, uzonqoba this year. Na uhluleka this year, uzongena next year. You just need to stand up. Nikhona bazalwane? Stand up for your situation. Mtshele Sathane ukuthi angiphelelanga, angiphelelanga la ngikhona khona. Ungabe ungishayile, but I stand up. Sengiyathandaza. Lethi iBhayibheli lami, Jesu wama phambi kwaPilato. Wathi Pilato, angimboni icala. But noma ngambona icala, still bafuna kumbethela. Awunacala mntwana sekhaya, but still bafuna ukukubethela. Awubonanga ngalutho, but still bafuna ukukubethela. Lithi iBhayibheli nasebefuna kumbethela bamshaya, bemshaya sekushiwo kwathiwa bonjani abakanacala. Bamshaya noma engenalo ini bazalwane icala, bamshaya. Nabaqeda kumshaya, lithi iBhayibheli bamthwalisa isiphambano. Lithi iBhayibheli wayewa evuka naso, wayingawa bhabhalale kuphela. Yikho ngithi nawe phakama. Kanti uyobufuze bani wena ozowa bese uhlala phansi ungasavuki? Nikhona bazalwane? Hey, nangithi phakama, ngisho ukuthi uphakame mina nangeenyawo kuphela. Phakama nasolimini lwakho. Uthi baba ngiyabonga, ngiphila osukwini olwenziwe nguwena, angeke ngihluleke namhlanje. Abantwana bami bayosebenza, abantwana bami bayophumelela. Lamakati aphila kuleli khaya ayafa, buyela kumnikazi wawo. Lezi zinto eyithunyelwe ekhaya lami ziyajika, ibuyela kumnikazi wazo. Phakama uze uphakame nasemthandazweni. Nikhona bazalwane? Phakamela isimo sakho. Uthi inkosi yima nami. Naku kwagcwala izilwane la ekhaya. Ngazathi sifuyile singafuyanga. Uthi nase ukhuluma uthi baba ngiyathandaza. Wonke lamehlo ezikhova abuka impumelelo yami awavalwe namhlanje. Ngiyawagqobhoza ngegama likaJesu, ngiyawanqwafoza ngegama likaJesu, ngiyawavala ngegama likaJesu. Phakama. Hey, siphakama nasemthandazweni bazalwane. Uthi uNkulunkulu obiza igama lami alibizele ema-altare obumnyama, umlomo wakhe ngiyawuvala namhlanje. Awuvaleke ngegama likaJesu. Nikhona abazalwane? Wawa wavuka naso, kwafika entabeni eGolgotha, bakhona kumbethela, bambethela. Mara nasebembethelile kwafanele ukuthi bamthule bayomfaka ethuneni, but mhla sekufanele avuke akadinganga bambethelayo, akadinganga bamfake ethuneni, ngoba waphakama ngomlomo wakhe wathi ngosuku lwesithathu ngiyovuka. Bahlala bethuthumela, bathe nabamfaka ethuneni balivala, balivala ngetshe. Mabelivale ngetshe babona ukuthi itshe ngathi alikho enough, baphinde bofuna isecurity ukuthi ligade itshe. Balala bengalele ngoba baphakeme ngani? uJesu uphakame ngani bazalwane? Ngomlomo wakhe wathi ngosuku lwesithathu ngizovuka. BoMaria bayahamba bathi, hey Nkosi yami, sifuna ukuyogcoba lo mzimba kaJesu, asazi ukuthi ubani oyosiginqela itshe. Nabahamba, lithi iBhayibheli, bathola itshe liginqiwe. Benza iphutha abacabanga ukuthi uyofela la ukhona khona. Itshe lakho seliginqiwe, itshe lakho liginqwe kudala. Phakama, yekela ukuhlala emva kwetshe, liginqiwe lelitshe, phumela obala. Nikhona bazalwane? Yenze njani? Phumela obala. Athi omunye mampostoli, uyazi ngendlela inhlupheko engene ekhaya lami ngakhona, saba nokuphuma ngoba bomakhelwane bonke babuka mina. Ngathi, mama, ubovuka ekuseni uthatha umshanelo, noma ngaba kunaziba ejardini, ushanele, ushanelele kokuthi bakubone ukuthi uvukile, uyaphila osukwini lanamhlanje. Awufanga, ubulawanga indlala, awubulawanga ukuthi awusebenzi, awubulawanga ukuthi unemali, awunamali. Vuka nje ushanele, vuka ushanele, bakubone ukuthi ukhona. Uhlabelela uthi, ngiyabonga moya oyingcwele, ngikuzwile uhamba nami. Indlela beyingelula kodwa ngikuzwile uhamba nami. Uyangimangalisa ngoba bekumele ngabe sengifile, bekumele ngabe sengiphele, kodwa uyakumangalisa. Waze wangiphatha kahle, uyangimangalisa. Uthi omunye nayihlabelela uthi, ngizwile isandla sakhe singithinta, ngaphinde ngezwa nezwi. Hey, yekela ukuthi abantu bathini. As long ulizwa usizwe sakhe isandla, ulizwa nelakhe izwi likhuluma, hey, your life will never be the same. Your life will never be the same.